Umgomo wokuvikela ukutheleleka ngengculazi waqala ukuvuleleka emphakathini ngo-2015. Kulonyaka bangu 2.2 million abantu abawusebenzisayo. INingizimu Afrika, iKenya neMelika iwona amazwe abehamba phambili ngesibalo sabantu abasebenzisa lo mgomo. Kodwa ochwepheshe bathi yize siphezulu isibalo sabantu abawusebenzisayo, iningi lisawungabaza. Despite enormous progress, there are significant gaps in PrEP access, with only about a quarter of people of the target 3 million people in LMICs who need PrEP actually accessing PrEP, and that equates to about 8% of the 2025 PrEP goals. Ochwepheshe bathi enye ingqinamba abantu abawuyeka sebewuqalile lo mgomo ngenxa yezathu eziningi okubalwa kuzo nezindleko zokufinyelela emtholampilo. The good news is that about half of those people who discontinue PrEP within the first 6 months restart. So these are people who recognize their risk, they're just having trouble using a daily pill. Ingqungquthela iyaqhubeka.